Sikubiyele somole kwi-channel igama ku-Pastor Uningi. Sibheka la user uthi kuphupha ikhandlela licima. User akabingelela akaceli futhi yabona. And plus user aliveli igama lakhe. Akubuzwa kanje ngandza kwethu. Kubalulekile ukuthi ibani indlela yokubuza ebalekile. Sawubona ngicela ukubuza la. Kodwa abantu abaningi bayakhomba ukuthi bazalwe emakhaya angenanhlonipho. Futhi abamazi omunye umuntu, abamazisa omunye umuntu. That is why bebuza kanje. So now if ucaba ukuthi uzobuza kanje, okwathi ushuthi inhlonipho awunayo. Awuphuma ekhaya inhlonipho noma wena awunayo inhlonipho, umazisa omunye umuntu. Ukucima kwekhandlela kungaba into embi ke ngoba ikhandlela likhomba amandla kamoya. Ikhandlela likhomba impilo. Ikhandlela limele impumelelo. So malicima ushithi kukhona okurong kwelika moya noma kukhona okurong empilweni yakho noma kukhona zoba wrong kuphi ekusaseni lakho yabo. So number 1 kuyenzeka uma uphupha ikhandlela kuba uphawula umalicisha osokusho ukuthi kase ubanje ukugula noma ube nesifo esizo kusongela mhlawumbe impilo yakho. Ngakho kufanele uyinake kakhulu impilo yakho usukume ubheke kungaze kuphazamiseke isimo sempilo yabo, ungaze ubanje ukugula. uJobe 18 verse 6 ukukhanya kuyafiphala ethendeni lakhe nesibani sakhe phezulu kwakhe siyakucimeka. Kanti number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ikhandlela kuba uPaul umalicima osuke likhomba ukushona komuntu obe usizo ekunika mhlawumbe iluleko ezinhle futhi ezibalekile. Shili ngacima ikhandlela ngoba kunomuntu osuke ezoshona owusizo nobalekile. Izaga 6 verse 23 ngokuba imiyalo iyisibani nomthetho ungukukhanya nokusola kungokulaya kuyindlela yokuphila. Number 3 kwesinye isiningi kuma uphupha ikhandlela kuPaul umalicima futhi ngoba kungasho la ukushabalala kwamasu noma amaqhinga noma ukufiphala kwenhlanhla nokubheda kwenhlelo zomuntu yabo. Nokubheda kwenhlelo zalo umuntu loyo yabona. uJobe 21 verse 17 kuka ngakho isibani sababe sicimeka nengozi behlela babelwe isabelo ngentukuthelo na. Kanti Izaga 31 verse 18 uyabona ukuthi ke ukuphatha kwakhe kunenzuzo isibani sakhe asicimeki nasebusuku. Number 4 futhi uma uphupha ikhandlela kuba uPaul umalicima komunye umuntu lento ingakhomba isiqalo sesikhathi sokulahlekelwa nesobunzima noma eseyivivinye ezinkulu esuke zizofika. Kusho omunye umuntu uma impilo yakhe sizoqala ibhede elahlekelwe noma abhekane nobunzima noma kube nezivivinyo ezinkulu kuye lingacima ikhandlela yabona. 5 kuyenzeka futhi uma uphupha ikhandlela ube uPaul umalicima olusho ukudikibala noma ukudikila inkolo noma ukuphela kokholo noma ukuphonsa ithawula evangelini. Ukuthi omunye umuntu ngeze kuyakholwa bekumuntu wevangeli uma ezophonsa ithawula ezodikibala ezodikila inkolo ezodikila ukukholo lwakhe ebone ucima ikhandlela kusho ukuthi kuphela lento ekade menza langazelele ukuhlala evangelini yabona useyayiyeka ivangeli. ngokaMateyu 25 verse 8 eziziwula zasezithi ke kwezihlakaniphile sipheni amafutha kwawenu ngokuba izibani zethu ziyacima. 6 ngokwesintu uma uphupha ikhandlela uPaul ubuma licima lokhu kungakhomba ukuvaleka kwamandla kamoya ikakhulukazi uma ukuthi wena umuntu wesithunywa noma umuntu wedlozi malicima lekhandlela ukuthi kukhona abathuntubeza lamandla kamoya kwembethe abaphazamisayo lamandla kamoya kwembethe yabo. So besibheka la ukucima kwekhandlela akusinto enhle into engakhomba ukuphazamisa kwezidalwa zakho kwisithunywa noma kwedlozi kuwe
kungakhomba ukulahlekelwa ukholo. Uma kusho ukuthi umuntu obekholwa usedilibala ekholeni yokukholwa, kungakhomba ukufiphala kwekusasa lakho ngenxa yokuthi kuvalwa ubunhlanhla. Lingakhomba ukushona komuntu uma kukhona umuntu osuke ezoshona, licime ikhandla. Siyabona, be blessed. Kuleka kuyo Jesu.